Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanzonzo uhleli nje unethezekile ulalele lezi ndaba engulethela zona eshisaphe umthandeni emva kokuba ke akhiphe lapha ke ingoma ethi One More Time noma ke ialbum yakhe lapha ke asanda kuyikhipha nje evutha ke ikhotha nalapha ke ehamba kahle kakhulu phela ke ezitolo lapha ke zomculo online njengoba ke abalandeli ke bevakalisa ke izimvo zabo lapha ukuthi ke abeneme ngale ngoma yakhe ethi One More Time nje uzokhumbula ukuthi le ngoma ke uke wayikhipha engakayikhiphi ke lapha ke ialbum abalandeli abaningi ngempela ke bayigxeka abaningi njengoba ke uzomuzwa ke lo mfo engizokufakela yona noma ke umlandeli umculo maskandi egxeka ngempela ukuthi ngempela ke umthandeni ke akayiculanga ngendlela yakhona lengoma yakhe ethi ke One More Time uthi ngempela ke ubhimbile yena ke lapha ke umthambeni kuthini mbukele ukuphawula kwakho uma ngabe usuyizwile ke lengoma engikhuluma ngayo ethi ke One More Time lapha ke kwi-album yakhe ke umthandeni awehlele lapha ezazi comment section imbukeli usho ukuthi ngabe ke uyinembile na lengoma noma ngempela ke uphume ke eceleni kwayo sekushiyela ke inkundla lapha ke ezathi comment section imbukeli siyabonga One more time. Ngathi bamthele ngamanzi esitudio sathi 3 2 one more to awushaplata ethi phumele album one more time ay abana bafana nginani ishaqa ophethe isibhama kavuka ngidubule manje one more time Sky I can delete pictures and conversations on my phone. What I feel I'm I can delete pictures and conversations. What I feel I'm I can delete pictures and conversations on my phone. What I feel I'm I'll